Kulukuthi awungangena ekuseni, ngena ekuseni madoda ngipheke emsebenzini, ngene i-Chill B excavate isikandalo mengizwe izinto zenzeke. Indlov'edla ofakazi ke. Indlov'edla ofakazi bafowethu lolu Uphondo lolu. Njengoba kanje lusebenza kanje. Ibheje libomvu. Nali ibheje libomvu la ibheje libomvu lana. Ngoba lana ngisuke ngifungile la. Mina ngiyisebenzisa kanje. Ngicelela la ngithi indlov'edla ofakazi. Lo muntu lona uyahamba uyokhuluma izinto zakhe ezibucayi ngabe mhlawumbe uye ecaleni angalenzanga. Bese ngimkhulumela indlov'edla ofakazi ozoqhamuka laphana efuna ukuveza ukuthi leli cala leli liyamuhle. Mbambezele engafiki. Menze engafiki. Uma ngabe mhlawumbe uyahamba uya kwi-interview noma mhlawumbe uya ku-presentation uhamba la ekhaya ngakusiza la ekhaya. Mina ngisiza ngalabantu lolu Uphondo abahamba la ekhaya. Ngigcina ngibasiza ngalolu Uphondo lolu. Uthi Mkhulu izinto zami seyivulekile. Khona amandla lapha engingakabi nawo khona. Ungangisiza kanje bese ngithi fika sikhulume nale ndoda le. Siyitshela ukuthi nangu sibani bani nangu umthowa kwaNgcobo. Uyahamba uya kulezi insuku usulithile uyahamba endaweni ethile. Indlov'edla ofakazi yenza njalo ke kuyinofakazi. Abashawa uvala baphelele emoyeni indlov'edla ofakazi. Ozokuphazamisa nophethe into enzima lapho iyobheka phansi iyogoba unayo indlov'edla ofakazi. Iyona le indlov'edla ofakazi. Bese ngikhuluma ukuthi nomuntu noma kuthiwa uhambe la ekhaya uyangithinta uthi hayi uyayithanda indlov'edla ofakazi ukusebenza ngayo. Ngabe unebhizinisi ngabe uyinyanga ngabe wenza ini usho ukuthi uyathanda ukusebenza ngayo. Inyanga ke kuye kube yiyona indlov'edla ofakazi le. Ngikunikeze yona uyisebenzise nawe. Bese ngikwenzela oluncane ke futhi Uphondo nje lokulapha lokuthi ungalapha futhi ngalo uchope ngalwenze noma yini ngikunikeze lona. Lolu kodwa lolu luyalwa lolu luyabulala luyaphilisa lolu. Yabo lolu luyabulala luyaphilisa. I-Chill B nje isebenzisa lona kakhulu ekuthenini ilwe ngalo lolu Uphondo lolu. Uma ngabe mhlambe ngikunikeza lona kufanele ukuthi unento oyenzayo uyabo obona futhi ukuthi abantu banokuphazamisa khona uyayothi uyayenza leyo nto leyo sebeyakuvukela abanye mhlawumbe sebenza same thing la leyo yenzayo eduze kwakho. Siyakwazi ukubagobisa la ngendlov'edla ofakazi. Yiyo ke indlov'edla ofakazi bayagoba ke lapho bekhohlwe na wena uvuke nje uqonda uphakame uze ngempela ufike kule nto leno kuleli izinga lelo suku unjani na ufuna ukuba yilo noma okanye ofuna ukuba kulo. Ngibonile ngesikhathi ngikhuluma ngaleli kwenye ivideo engigcine ukuyikhuluma ngayo ukuyiveza la ngayiveza indlov'edla ofakazi ukuthi naye ngisazobuya ngikhulume ngayo. Abanye bebefona ebusuku izolo njengoba le video ngiyenza nje ngibheke emsebenzini. Ngiyemsebenzini nje njengoba nje ngisuke ngiyemsebenzini bakuphatha nezinsuku. Sengithi ake ngenze le ndlu ake ngiveze nansi ke indlov'edla ngoba abantu bayafona awukhulume phela ngendlov'edla ofakazi. Siyithandile indlov'edla ofakazi noma usigabiselile nje kancane ngayo. Iyona ke lena ke indlov'edla ofakazi angidalanga khona ofona impela bese kushaya ngisho past 10. Wathi Mkhulu ngibona le video lena indlov'edla ofakazi. Ngiyabonga ke bafowethu ngibingelele lapha na eSwaziland. Kwelavumisa baphila amaSwati lapha baphila abantu lapha. Hayi sithembe niyaphila bafowethu. Nathi siyaphila la eSouth Africa nathi siyaphila. Ne-Chill B ke ihamba ifike lapha eSwazini nabantu baseSwazini bahamba befike la ekhaya bafowethu. Ngiyabonga kubantu abayitholile indlov'edla ofakazi. Ngibanike yona bathi hey Mkhulu ungabona ke manje. Ungabona manje ungabona izinto ihamba kahle
yonke into ithule kuthule kuthe du obekungilethe lapha bekuphakeme eceleni kunezinto eziphakamayo ayikho into yokuphakamela umuntu anayindlovedla ofakazi ayikho into yokuphakama igwaza kuphela akuphakame lutho kwindlovedla ofakazi igwaza kuphela ayihlabi yasentuza igwaza ukusentu le ayihlabi yanikiza okukuthinda abona osuke ethinta igama lakho kabuna naye indlovedla ofakazi hawu mina ngiyakutshela mina ngeke kwindlovedla ofakazi ngeke besibambe sitho senkabe sanqasha mina kuphela umhlinzi wenkomo esanqasha umhlinzi wenkabe enkulu esanqasha ngeke besibambe kodwa isitho sayo inkabe mesanqasha boyilindiza ife ngeke besibambe mina umhlinzi wenkabe esanqasha nayi indlovedla ofakazi engisuke ngikhuluma ngayo madoda ngithi la ngibheje libomvu la ukuthi akwenzeke kusibani bani akathi uma ehamba lapha eyakhona ngoba makhosi akafike kugoba izitha afike ofuna ukuphakama ebimbele endleleni yakhe akadede namhlanje hayi namhlanje la hayi namhlanje la hayi namhlanje la hayi namhlanje lolu uphondo ukungakutshela ngaluthola ngalufuna ngaluthwasa ngase ngithatha-ke izinto zakhona ngalusebenzisa ngase ngikwazi ukuyithola-ke lezo zinto zakhona ukuzenza nginikeze umuntu uphondo hamba ngitholela uphondo lwakho ngikunikeze ngitholela uphondo lwakho ngikunikeze njengoba ngishilo ngathi lolu uphondo bafowethu angicela ukucacisa akuyona into eyingane le akuyona into eyingane le into yabuya umuntu lona usuke ethi mina Mkhulu angifuni le nto ngeke ngithi ngigcina ngilivala ibhizinisi ngigcina ngivale endaweni ngithutha ngiyosebenzela kwenye indawo ngeke kodwa la muna na indlovedla ofakazi naye phela indlovedla ofakazi ikhona iyaphilisa ngiyakwazi ukukusiza ngayo-ke indlovedla ofakazi ngikunike nje ngithi hayi awuhambe uyosebenza nganayo indlovedla ofakazi sikubekele lapha sikufakele entweni yakho lapha sokufakela khona ufike uyitshela ukuthi indlovedla ofakazi ngihambile ngisuka le eSouth Africa kumkhulu uKhoza mhlawumbe usuke eSwatini ngisuka le kumkhulu uKhoza so ngiyacela-ke nina amahlodi amakhulu ukuthi nama ningilekelele lapha kunayo indlovedla ofakazi nilekelele angivazi-ke Swatini sigejana lapha nalapha nesizulu ongoye ngagcina kwesakwa level 2 lesi sithuke sisifunda sisiqhathanisa nesixhosa esaka level 3 usenza usiqhathanise nani nesiswati angifikanga-ke kuso ngagcina kwesakwa level 2 lesi sisifunda sisiqhathanise nesixhosa angikho-ke lapho ngila kunayo indlovedla ofakazi ngami mhlawumbe usempumalanga hawu kade ngihambile ngiyolanda nansi indoda-ke ngifuna le ndoda lena wenze lokhu usho noma lokho osuke ufuna ukuthi kwenzeke kuyenzeka nganayo indlovedla ofakazi iyo le indlovedla ofakazi njengoba ngisuke ngithi indlovedla ofakazi nje ngithi indlovedla ofakazi hayi bo yona indlovedla ofakazi-ke osuke eyoba ufakazi ey'ntweni zakho ngokubi bakho ngento oyenzayo ukuthi hayi asimcindezele usibani bakho angazi kuyokwenzakala kodwa ugcine eqhelile nje eduze kwakhe khohlwa wena uyoza ngelinye ilanga sezothi hayi baba kwenzeka kanjena njalo ugcine ephahluka ekhuluma indaba kuyaye kube njalo naye indlovedla ofakazi yona le indlovedla ofakazi-ke le bafowethu sengivala nje kusekuseni kusa ngeke ngishiye nawo umbuzo ukuthi idlozi lingakhipha yini likuyise kumuntu kugobela ozokuthwasisa kufundisa impande uligwinye uliphalaze ulichathe ulifake emalungeni uligcobe emalungeni ugcabe ekugcineni bese kuthiwa logobela uzokuvala okukanye ukuvalile lingakhipha nidlozi likise kugobela
ozokuvala. Wona mbuzo ke lowo ke wanamhlanje ngokuthi lingakhipha nidlozi likuhambise noma likuyise kugobela ozokuvala. Wona mbuzo wami lo wanamhlanje. That's the topic of another day. Iyahamba ke Kelby. Thokozani bogogo nomkhulu.